Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande yakubingelela ndlalifa izulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu namhlanje ukusipha lolu suku. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu, ngingcono kakhulu noma sengiphilile nje. Umkhuhlane uyahlupha ngokuthelelana. Nkosi yami. Indodakazi kamkhwekazi wami sengiyithelele-ke nami. Kodwa-ke sithemba uNkulunkulu kukhona konke ongiphilisile uzomphilisa naye, niqhubeke nikhuleke. Siyabonga kakhulu kuba namasosha akhulekayo. Ngiyambonga kuNkulunkulu ukuthi aphinde angihlanganise nani ngikhona la eStudio 1, asihlanganise emoyeni siphinde sizoshare izwi lakhe. Ngoba izwi lakhe liyisimangaliso, izwi lakhe lisemqoka. Ngiyathanda ukuthi nginichazele ukuthi ngisebenza kanjani. Mhlawumbe kuzonisiza ukwazi ngoba ngicabanga ukuthi abantu abaningi banokudideka okuthize. Ukuze ningadideki ngizobeka nje amaphuzu ambalwa. Ngendlela esenibaningi ngayo nendlela ama-messages amaningi ngayo, ngidila nohlobo olulodwa lama-messages ngesikhathi esisodwa. Uma ngidila nama-VN, ngidila nama-VN odwa kuze kube isikhathi esithize. Uma ngidila nama-messages abhaliwe, ngidila nawo bese ngiyawahlukanisa. Uma ngidila nalawa okungenisa abantu, ngibhekane nje nawo, ngithi bekuyivula ngithola ukuthi ayingenisa umuntu, ngiyimakhe as unread, ngiqhubekele kwenye. Ngithi mangivula ayingenisa umuntu, ngiyimakhe as unread, ngiqhubekele kwenye. Ngibhizi nalaba-ke ngoba bawumsebenzanyana ukubafaka, kanti bona futhi engibathanda kakhulu ngoba bakhulisa ikhaya lezwi. So-ke ngikho ngicela ukuthi abantu bangisize bangalethi umuntu ngevoice note. Bakhona-ke abaqhamukayo. Ngiyazi ukuthi kumuntu kulula ukukhuluma kunokubhala, kodwa wena unabo abantu abawu-8,000 mina engibhekene nabo. Ngakho uma uletha umuntu, siyacela nje ukuthi ubhale ukuze noma inamba yonakele kucace ukuthi yonakale kuwe, ilethwa kimi, noma yimina engenza iphutha ngayithatha wrong. So kwenza izinto nje zibe zinhle. Nababhukhayo ngiyacela babhukhe ngokubhala, hayi ngokukhuluma. Ngoba nje mangikutshena nje i-process yami kahle ngidudula bonke abafuna ukungena ekhaya lezwi, ngiqede. Ngidudule bonke ababhukhayo, ngiqede. Ngigcina ngawo ama-voice note. So-ke ngamanye amagama, uma wena ubhukhile nge-voice note, sebekweqe bonke laba. Kanti mhlawumbe ubuphambili ngoba ama-voice note isikhathi esiningi asho izinto ebezingashiwo ngokubhala. 1, 2, anobufakazi. So ubufakazi nginesikhathi esithize sokubuqoqa. Yabona uma uletha ubufakazi ntambama, ukwazi ukuthi ngeke busangena. Ngoba sengilungisa abantu abazongena ekhaya lezwi engizovuka ngo1:30 njengoba sebebaningi nje ngo1:30 bese ngiyavuka ngiyabafaka kuze kucishe kushaya u5. Ngifakana nje nalabo kufanele bangene ngoba ufuna ngiqale ngibasave kuma-contacts bese ngibasave kwi-register ngoba kufanele ngiba-register. Uma seba-contacts akuselula ukumthola, usengene kwabaningi. Ama-contacts ama ngaphezulu ka-22,000. So akuselula-ke ukumlanda. So kufanele ngimbhale phansi ngesandla ebhukwini la ngibhala khona amagama abantu, bese-ke ngiyadlula njalo ngiqhubeke lokuvulana nawo. Uthola kwesikhathi ekuseni ngino-70 wonke, kufuneka ngiwusefe wonke, ngidila nabantu abangenayo. Bese-ke ngiqala-ke manje sengibathumelela imessage yokubemukela bonke. Mangiqeda ukubathumelela imessage yokubemukela,
sengiyaqala ke ngiyabafaka ngiqala ngicheck ama group ukuthi group ethile ishoda ngabangaki kuphuma bangaka nakho konke bese ngiyabafaka. So I process leyo ngenxa ukuthi senibaningi eqala ngo1:30 iphele mhlambe ngabo 5:30 ngibusy nje naleyo nto. Ama voice note lapho ngiqede ngawo izolo sekukwami sokwathatha ngise lapha kubaba uJala sihlanganisele kuphuma ubufakazi. So wena olethe ubufakazi mhlambe ngisho roughly nje mhlambe after 5 lobo bufakazi bakho sobongena ngaleli yalanga ngoba usubulethe late sengiqedile ngabafakazayo. So ngisebenza kanjalo ke ngenza into eyodwa ngesikhathi. Ngoba nje nokubhuka nje ufuna ngihlale ne-diary lama sengidila nababhukayo uyabhuka lo ngimqobela kwi-diary ngimnika i-date uyabhuka lo ngimqobela kwamanje indaba ukuthi uyabhuka lo lona ureport ukuthi ungeniswe kweshumi lona wenza ukuthi kwenza ngingahleleki ngenza izinto eziningi esikhathi esisodwa bese kube ngathi angihlelekile. So ngiyazama ukuthi ngizihlele mina ngeke nikwazi ukuhleleka ngoba usuke ungazi ukuthi nokuthumela nje ulandelana nowenzeni anginisoli lapho kodwa ngenzela ukuthi ni understand ukuthi kwenzakalani. So kuumsebenzi loke oshintsha inamba kumsebenzi kakhulu ngoba njobe eshintsha inamba nje eyakwenye uzothola lena enye ayishintsha ikhona ku WhatsApp ngezathi ethizo uyayishintsha. So kufanele ngiye egameni lakhe ngiyobhala ukuthi old number ngithatha indlela abhalwe ngayo ngizombhala ngenamba entsha ngithi new number ngiqede bese ngombhala ebhukwini ngiqede bese ngibona ukuthi new number ikhona yini ku WhatsApp inawo yini WhatsApp. So umsebenzi yikho ngithi kungcono ukuletha umuntu omusha kunokuletha umuntu oshintsha inamba. Ungcono nobuyayo kade ehambile kulula ngendlela emangalisayo kobuyayo. Yabona umuntu oshintsha inamba iyangisebenzisa kodwa ngizokwenza akukho engizokusho ngoba kufanele nginelise. Ake ngigcine la bengenzela ukuni-update nje ukuthi kwenzakalani. Khona ngolesine ubufakazi obulethwa late sebuyoze bungene ngomsombuluko olandelayo futhi hayi kuphela ngoba ngomsombuluko swade ungeke ukuthi sebovela ngolesibili. So ibani ke aware ukuthi labantu babufakazi ngosuku ubuletha noma yini ngoba ubuletha entambama kakhulu ngeke sengidlulile kufakazini. Siyambonga uNkulunkulu ngiyacela ukuthi ngithandaze angifuni ukuthi ugcine kuyinkonzo esikhuluma ngalokho benginika nje isithombe ukuthi ngisebenza kanjani. Kuqala bengidila na wonke ama messages bese ngivula ama data ahambe ngesikhathi esisodwa. Iyo lento ebebengivalelayo njengoba bengasangivali nje manje kufuneka angenane abe u5 noma abe u10 ama message ngivula ama data ahambe kungenayo sengiyaqala nje ukujwayela kodwa bekunokungihlukumeza ngoba uzothola mhlambe kade ngiqale ku8 ngiphusha u10 kusale 70 ngithi ngiyavula ama data ayahamba abuya athi 90 esemaningi ngabhaliwe maye kube ngathi angenzi lutho kanti iqala bengiphusha ngwaqeda wonke akhona ngivula ama data kungena amasha ahambe lawo bese bethi ngiyablock itraffic. So ke into sengenza kanjalo kube ngathi ngiqhondele emva njengenkukhu ethi mhlambe sengiwabeke ku50 ngithi ngivula ama data vela khuphuka yothi 8 awu madoda ngathi angenze lutho. Emini ngiyahlukana no WhatsApp abazalwane bayafona ngidila nabantu abafonayo. So umsebenzi wami umkhulu ngendlela omangalisayo futhi njengoba ngifuna u10,000 nje ukuthi ngizogcina ngalali ngoba phela manje sengivuka ngo1:30 njengamanje ningigcine ngithi ngivuka u2 sekuwu1:30. So kusho ukuthi ngobuningi babantu ngizogcina ngingalali akunalutho mangikwenzela uJesu wami ayanginayo inkinga ngalokho angicomplain nina lethana abantu awangisaniki report yanamhlanje ukuthi kwenzakaleni namhlanje. Uyazi kwenzeka into engconywana namhlanje ethi ngisheshise ngibona ukuthi ngiyakwazi ukufika kwi-record lami. Namhlanje kuphuma abantu abawu17 kuphuma abantu abawu17 namhlanje kwangena abantu abawu5 10 15 20 mina sengathidela ngifuna ukudideka ngifuna ukwenza iphutha zingaki namhlanje ziwu20 namhlanje. So baqala la so 5 10 15 20 25 30 33 kungena abantu abawu33 kwaphuma abawu17
kusho ukuthi kufanele ukuthi kungena abantu abawu-16. That is much better. Kungena abantu abawu-16 ngoba bebewu-33 kwaphuma 17. Kungcono kakhulu kunalomgodi ebesinawo. Ngiyabonga. Niqhubeke bazalwane, nibalethe, niqhubeke ngendlela emangalisa. Uma wonke nje umuntu engaletha umuntu, awu bakithi, uNkulunkulu anibusise. Asiguqe isithandaze singene enkonzweni. Kwenzeke kanjalo-ke namhlanje, kwenzeka into engcono kakhulu. Kusho ukuthi igroup ikhulile ngabantu abawu-16. Ikhulile ngoba u-17 ubukhava baphumile, engenani ikhulile. Manje khumbula-ke, sifuna u-10,000. Sifuna u-10,000. Ngakho-ke ngiyathemba uNkulunkulu uzosisiza by March sibe sifikile ku-10,000. Asiguqe sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga, siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga Nkosi isikhathi osipha sona. Siyacela ube kanye nathi kule nkonzo, uyibusise, khulumisane nempilo yethu ngendlela Nkosi eyintando yakho. Intando yakho mayenziwe, sebenza kithi nokuthanda nokwenza njengokuba wena ujabula. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Sifundeke izwi lenkosi esilitholayo ngokaJohn chapter 17. Sizofunda uverse 5. Manje ke ngikhazumulise wena Baba, kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe, izwe lingakabi bikho. Sikhulumile ke izolo, sagxila ekuthenini nathi kufanele simkhazumulise uJesu wethu, naye uzosikhazumulisa. Thina simkhazumulisa ngokwenzani? Simkhazumulisa ngokukhuleka abaseRoma 10 verse 9. Simkhazumulisa ngokuvuma izono zethu. Simkhazumulisa ngokufunda izwi. Simkhazumulisa ngokukhuleka. Izinto esimkhazumulisa ngazo ngokungena emkhosini uyakhazinyuliswa. Thina-ke ukuze sikhazumule kufanele simbheke, simgqolozele. Athi amaHebheru 12 verse 2, asigijimeni sibhekile kumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, the author and the finisher of our faith. Sigijima sibheke yena. Ngesikhathi sibheka yena siyakhazimula. Ubuso bethu abusoze bajaba. Lisho njalo izwi lenkosi lapha kuMahubo 34. Ake siqhubeke sibheke inkazimulo yenkosi yethu uJesu Kristu, ngoba kusemqoka lenkazimulo isimangaliso. Lenkazimulo ngoba mhla ihamba emuko kokugcina, amadoda aseGalile emgqolozele, wenyuka ngenkazimulo. Uma esebuya uzobuya ngenkazimulo. Mangisho ukubuya ke, ngisho ukubuya ezonyathela phansi, angisho ukubuya elanda ibandla. Ngoba mayelanda ibandla kayubonwa umuntu, uyobele phezulu, uyobona abahlwithekayo. Angazi uma ukuzwa uthini, abahlwithekayo, ngoba khona abangezuhlwitheka kodwa bebe bekholwa. Abosala emhlabeni bathi, hawu ubusibani kwesibekhumbula, hawu ubuyile uJesu ulandela ibandla, ngisalile mina. Yabona kuyoba njalo. Hayi akayubonwa umuntu. Kodwa mayisebuya, second coming, yobuya ngenkazimulo. Ngilapho la ngikhona. Ake sibuke inkazimulo yakhe, izosidonsela nakule esingayiqondi kahle akhushulwa ngayo. Sifunde bani? John 17 verse 5. Noma 4 and 5. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje ke ngikhazumulise wena Baba, kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe, izwe lingakabi bikho. Ake sibheke laphayana kuMathewu chapter 24. kuMathewu chapter 24. Uthi ke kuMathewu chapter 24 verse 26, ngakho ke uma bethi kini bhekane usehlane ningaphumi,
noma bethi bhekana usendlini ningakholwa, ngokuba njengonyazi liphuma empumalanga libonakale kuze kube sentshonalanga, kuyokuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Izobe ifika, ngisho ukufika izonyathela emhlabeni njengonyazi. Uthi-ke nomaphi lapho kukhona isidumbu kulapha amanqe eyakubuthanela khona. Verse 29, kepha masinyane emva kosizi lwalezo zinsuku, ilanga liyakufiphazwa, nenyanga ayikukhanya, izinkanyezi ziyokuwa ezulwini, namandla ezulu ayakuzanyazanyiswa. Olunye usuku lolu, khona kuyakubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu, bese zikhali izizwe zonke zomhlaba zibona indodana yomuntu ize emafwini ezulu, inamandla nenkazimulo enkulu. Yezwa-ke, inamandla nenkazimulo enkulu. Zonke izizwe zomhlaba zothi mazibheka iza zikhale. Lapha kwisambulo kuthiwa nabamgwazayo bayombheka. Njengonyazi olubonakala umhlaba wonke, kanjalo ukubuya kwendodana yomuntu kuyoba njalo, ibuya ngenkazimulo. Hey bafowethu, khona kuyakubonakala ezulwini. Verse 30, sibonakaliso sendodana yomuntu, bese zikhala izizwe zonke zomhlaba zilile, zibona indodana yomuntu ize emafwini ezulu, inamandla nenkazimulo. Ngakhumbula ukuthi ake ngilibheke lelizwi elilapha kwisambulo chapter 1, ngoba iyeza yona lithi verse 7, Sambulo chapter 1 verse 7, bhekani uyeza namafu, namehlo onke ayakumbona, nabo abamgwazayo nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Yebo, amen. Zonke izizwe zomhlaba ziyolila ngaye. Uyeza namafu, namehlo onke ayakumbona, nabo abamgwazayo. Ngiyasola, angisho kunjalo, sengathi yiso lesi sikhathi zonke izilimi ziyovuma zithi uJesu Kristu inkosi. Yabona namhlanje abafuni ukuvuma. Siyazondwa thina esivumayo, kodwa ngaleso sikhathi bayovuma bekhala, belila. Belila. Nabamgwazayo bayombona. Asisho abamgwaza ngaleli alanga kuphela. Lithi izwi lenkosi lapha kumaHebheru chapter 6 qala ku verse 4. Abantu abenza isono, abazalwane abenza izono, beqhubeka nokona, bazigwazela indodana kaNkulunkulu. Angazi noma uyakwazi lokho, kodwa ngiyakholwa uyakwazi, ngoba ngihlale ayisekho mina into engayikhulumile. Yazi ukuthi sengahamba nje ngokuthula nangoxolo bafowethu, ngihambe ngoyiphumulela mina ekhaya ezulwini. Hayi, mina sengayihambela nje, ayisekho into engayikhulumile. Endiningi laye iqoshiwe, uyayithola ku YouTube, uyayithola ku WhatsApp wakho. Ithe amaHebheru chapter 6 uverse 4 kuya ku6, uthi ngokuba akunakwenzeka ukuba laba sebake bakhanyiswa, banambitha isiphiwo sasezulwini, benziwa bahlanganyeli kumoya ongcwele, banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwi elizayo. Yabona nje sisekhalezwe sinambitha izwi, kukhulunywa ngawe uqoboke, walinambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwi elizayo. Babuye bahlubuka, akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo obala. So abazalwane abahlehlanyovana babethela uJesu. Abazalwane abahlehlayo bengaqhubeki nokukhonza uNkulunkulu babethela uJesu. Yibo labo okukhulunywa ngabo kwisambulo, kuthiwa bhekani uyeza namafu, namehlo onke ayakumbona, nabo abamgwazayo. Waphela uma umbethela uyamgwaza. Umbethela kanjani uma ungamgwaza? Ipili phela ziyagwaza. Yekani ukubethela uJesu, yekani ukuhlehlela emuva. uNkulunkulu akamfuni umzalwane ohlehlela emuva,
ivaka, ivila, igwala, lisaba usathane lihlehlele emuva. Ungahlehlele emuva. Kodwa ke noma uhlehlileke uyombona ngalelo langa, ukhale ulile, usho uthi uJesu Kristu inkosi, kungasakusizi ngalutho. Namhlanje mawukusho uyasindiswa. Namhlanje leli gama mawulisho, amaHubo 119 verse 105, izwi likaNkulunkulu lingukukhanya endleleni yethu, liyisibane enyaweni zethu. Ugama uJesu Kristu uyinkosi, liwukhanya enyaweni zethu, liwukhanya endleleni yethu, liyisibane enyaweni zethu. So leli gama liyisibane. Umuntu obona izinto zakhe zimnyama zingalungi, thana uJesu Kristu inkosi. Umuntu obona izinto zakhe zingakhanyi, impilo yakhe imile, thana uJesu Kristu inkosi, zizokhanya. Hayi ngibuza mina ngizokutshela, zizokhanya. Impilo yakhe imile, silokhu waqala awusebenzi, ufundile, unezinto ezithize, namajazi athize, kodwa uthola umsebenzi, thana uJesu Kristu inkosi. Umvume, bese uvuma izono zakho, bese ungena emkhosini, uzowuthola umsebenzi. Wobuza mina ngizokutshela, hayi uzowuthola umsebenzi. Ngakho-ke bazalwane, uzobuya ngenkazimulo yakhe. Angifuni ukulahla lelo phuzu. Uzobuya ngenkazimulo, verse 30, khona kuyakubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu, bese zikhala izizwe zonke zomhlaba zibona indodana yomuntu ize emafuyini, inamandla nenkazimulo. Njengamanje masimbheka, njengokweHubo 34, sazi ngicela verse 5, uma simbheka siyakhazimula. Babheka kuye phezulu, bakhazimula, buso baba busoze bajaba. So masimbheka sithola lawa amandla ayoza ngawo. Masimbheka sithola lenkazimulo ayokwehla eyembethe. Efuna inkazimulo? Yawafuna amandla? Hayi amandla aseNigeria, Mozambique, Uganda nezinye indawo umhlaba yalingana. Asikhulumi ngalawo amandla thina. Sikhuluma ngamandla kaMoya oNgcwele. Amandla atholakala ngokuba ngcwele. Ngoba uMoya oNgcwele ungcwele, uNkulunkulu wethu ungcwele, uJesu Kristu indodana yakhe ingcwele. Kuyongena abangcwele. Yibani ngcwele ngoba mina Jehova ngingcwele, Leviticus 11 verse 44. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Mina ngihlala ngimdumisa ngevangeli anginikeze lona eliphilayo, ayivangeli elifile, ayivangeli lemali, ayivangeli prosperity. Kushiyele kuNkulunkulu lokho. Lithi izwi lenkosi ngilikhothile nezwe lo Matthew 6:33, funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, konke okunye yena uzokunezela kithi. Thina sifune yena. Angikhulumi mina ngabantu abashumayela ngenxa yeziso zabo. Angikhulumi mina ngabantu abalikhonza imali, belilandela imali, begebenga abazalwane ngemali. No. Nanti ikhaya lezwi. Angaze ngibize imali yamuntu mina. Hayi angazi kodwa ngiyakha. Ngitshela uNkulunkulu, Nkosi, sekufanele senze ukuthi manje ngicela imali. uNkulunkulu athinte wena, unginike imali. Hayi mina ngicele kuwena. Ngisebenza ifemini enkulu kakhulu phela mina ifemi yasezulwini. Webazalwane, asisebenzeleni le afemi. Ngiyabonga. Ake ngime la. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siguqe sikhuleke. Kulezi insuku sikhuluma ngenkazimulo yenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu siyabonga kakhulu ngesesikuzwile. Sisize inkosi sikhazimule. Siyazi inkosi masiyembethe lenkazimulo yakho. Masingena emakhaya ethu amadimoni ayabaleka. Izingane zethu aziphuphi kabi. Izingane zethu azidlala uSathane ngoba zihlala nathi ayasha amadimoni. Emsebenzini esisebenza kuyo amadimoni ayasha.
abasebenza ezikoleni mawungena e-staff room amadimoni ayasha ayabaleka bakhululwa abanye othisha. Mawusebenza esibhedlela mawungena ewodini amadimoni abamba abazalwa abagulayo ayasha baleke basinda abantu ngoba kukhona wena oyilangabi lomlilo. Siyambonga uNkulunkulu osithandayo osenza sifane naye ngokuba ilangabi lomlilo. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu, busisa lolu suku, busise lona loyo lalele, ubabusise bonke abaletha abantu baqhubeke Nkosi. Siyacela egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa, semaphethelene enkonzo. Sisifikile leso sikhathi sokuthi ubaba uNzibande athi uJesu Kristu inkosi.